phela ba uyibone kanjani igame namhlanje? Hayi igame bemnandi kakhulu. Ungakubona nami ngijabule kanje. Siyosuka la ngo1 la. Siloko sila stadium celebrate. Into emnandi yaphindwa. Kuna after party. After igame. Yeah. So uzama ungitshela ukuthi igame namhlanje uyibone kanjani ke yebo? Hayi igame be right kakhulu. Ucoach ngiyambonga ngoba uyakwazi ukuthi amamela abalandeli. Mawukwazi ukuphawula ama point. Mabe ukhona umuntu esimfuna egroundini uyakwazi ukuthi ambuyise izinto zenzeke. Uyakwazi ukulalela abalandeli. So coach ngiyakubonga ngoba bengikhala ngawe last week. So ngibonga ukuhlonipha ukuthi uhlonipha abalandeli coach. Sikubonga kakhulu lokho. Okunye futhi PSL I don't know ticket pro what into yamathikiti akulungiswe into yamathikiti ngoba abantu bafuna ukusupport ibhola kodwa sibuye sidisappoint ngento yamathikiti abantu bagcina bangasayi stadium because of amathikiti awatholakala mawufika uyobamba iline eShoprite the whole week lokho u 40 line baloko bantu amathikiti awekho ku system kodwa amathikiti aphumile so akulungiswe nalapho ngoba Orlando Pirates is the biggest team in Southern Africa. Njoba ubona sibhale kanje nabafana la ngibaphethe here are my best player in Southern Africa, not in South Africa. Southern Africa. Yeah, continent. So siyahlonishwa njoba nisibona kanje bafowethu. Akekho umuntu ongafuna ukuba ibhakaniya. Ngoba mawuba ibhakaniya uba nesithunzi noma uhambe elokushini uyahlonishwa. Uyahlonipheka ngoba mawusupport ibhakaniya always uhleze ujabulile. So ngifuna ukubonga futhi uFJ Makhopa ngwana wasese umsebenzi wako mfowethu ukuthi mase kunika ithuba wenza izinto zenzeke njoba njalo na last season kuSoweto Derby wenza izinto zayenzeka futhi nakule game eSundowns futhi mfowethu ukhombisile ukuba umuntu omdala ukudala ukhona egamini uyahlonishwa nawo Makhehleni Makhawula indoda enjebe awubhuti omdala iyahlonishwa nayo ngifuna ukubonga abafana ngeke ngibale bonke ngamagama kodwa ngifuna ukubonga abafana as a team nereserve yakho laba sebenchini futhi ngiyabahlonipha ngoba hayi ukuthi njoba kade basebenchini ukuthi abaperform iPirates isayina all the best qualities mawufuna ukuba ukuduma ube best player uya ku Pirates kufana se-Europe mawufuna ukuba i-best player uya ku-Real Madrid or mawufuna nje ukuthi uwine i-Champions League uyapi Real Madrid kufana nomfana ngapha somvalele ngaphandle Devin Titus ucoach next season umfana management ngisayineleni umfana uTitus ngifuna nje ukubona i-combination yaka Police nomfukeni noTitus management enzani favor bafowethu mama ukuthi kuyashota ngizofaka okuncane ukuthi sayine umfana ngizofaka lokuncane nami okukhona sithatha umfana uTitus now coach Hugo Bruce bafana coach uTitus asingo ukuthi akeke ukubhakaniya uma uyibest we-best so uTitus uyadingeka na esquadini coach bizani umfana na esquadini abe khona because is best of the best na umfana kodwa igame namhlanje into engizoyibonga kakhulu ngibonga isupport abalandeli sibuya ku lose for 2 games kodwa still asiphela umoya ezamabhakaniya kodwa ngifuna ukubonga futhi iMamelodi branch iMamelodi branch masuke ePolokwane ePeter Mgaba ku final neMarumo Gallants mangibala kahle ngibone plus minus 50 something quandams Mamelodi branch ngifuna ukuyibongela iMamelodi branch ebhakaniya ngoba iyenza ukuthi sihlonipheke nasePitoli uko Sundowns kuthiwa iMamelodi yeSundowns kodwa iyakwazi ukuthi ikhiphe 50 something 55 quandams eziya kubi ePeter Mgaba ukurepresent abani Orlando Pirates so Mamelodi branch for bhakaniya siyanibongela bafowethu akwande la nithatha khona niphinde lokho niya njalo namanje mangibheka plus minus iMamelodi branch I think inabo 40 to 60 quandams no angisakwazi ukubala ngamagama lawo Mpumalanga ngapha omashishini obani ngibonga bonke bafowethu nduso ma branch KZN
Mareni madoda Nduzu ma branch Stellenbosch branch siyanibongela bafowethu kuzosupport iBhakaniya singamabhakaniya mfowethu sifamily siyanibongela sina sila eduze eSoweto silasuka la eSoweto kodwa sibonga Nduzu ma branch nabo Stellenbosch branch Cape Town branch 24 hours branch 24 hours ukuthi bafike la eJozi ba driver bazobuka igame emnandi omfukeni no apolice siyayibonga lento yeniyenza abafowethu siyahlonishwa indawo nendawo la sihamba khona because of nina maBhakaniya niya travela Eastern Cape branch Port Elizabeth branch Mthatha branch hayi no Bloemfontein bakhona la bazosupporta thina kodwa abantu abangamangaza ila be Sundowns ne Chiefs angitholi kahle ukuthi labantu bame kanjani last kade I Chiefs kade support Sundowns yamhlanje Sundowns yo support I Chiefs so ngamanye amagama shaya I Chiefs ne Sundowns ngesikhathi esiwani shaya two teams ngesikhathi esodwa so Bhakaniya siyabonga I-man of the match mina ngeke ngibe nayo wonke umuntu kade ase groundini uzimisele angikhethi umuntu bonke abafana hayi njengoba ngifake abafana kanje isipesiso singeko ukuthi ngifake wonke umuntu la kodwa nonke bafowethu nibalekile eteamini nibalekile ngiyabo king of soccer nonke nangaba umfana uTitus ngiyamhlonipha ngiyamsaluta futhi is the best thank you yabonga chairman naso ke njalo lento ngoba mzomnyama